Abalisa abathathu abasolwa ngokuthumba babulale izithandani zaseBrithane ngo-2018 badube isigcawu secala labo enkantolo ephakeme yase-Thekwini. USayefundeen del Vecchio, Fatima Patel kanye noMussa bawaphikile amacala ayisithupha ababhekene nawo, okubalwa kuwo elokuthumba, elokubulala kanye nokuphanga. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli yezindaba ze-SABC uVusi Khumalo. Vusi, sikwamukele endabeni zasemini, sitshele kungani labasolwa bedube icala? Yebo noxolo kunjalo impela bakhethe ukuthi balidube icala ngenxa yesizathu sokuthi ke bebengafuni ukuthi liqhubeke ngenxa yesizathu esisodwa nje sokuthi indaba enkulu kubona ithi kade befake isicelo sokuthi ngaphambi ukuthi udaba luqale bafuna ukuthi igunya lokuthi kucingwe phinde futhi kuseshwe indawo yabo laba behlale kuyona. Bathi lelo gunya lelo lalingekho emthethweni ilalikade litholwe amaphoyisa ekuthini indawo yabo ikucingwe kuyona amaphoyisa abe ne search and seizure warrant. So bathi lelo gunya lalingekho emthethweni bafuna ukuthi kuqale kuqakanywe lokho lapha ngaphambili enkantolo ngaphambi ukuthi icala liqhubeke. Bathi abanankinga nodaba ukuthi liqhubeke la ngaphakathi, kodwa ke ngenxa ke ukukhulumisana nejaji futhi angisho ukuthi ke kade nje impikiswane inkulu kakhulu ngoba kwayena ubekade ehamba phambili ngalesicelo umnumzana lo del Vecchio okuyena uhambisana accused number umangalelo wesibili, kanjalo futhi no Fatima Patel ongumangalelo wokuqala, bese kuzoba ke lo wesithathu futhi nobuzwe baseMalawi umnumzana Jackson. Kodwa umuntu obekuyena obehamba phambili kakhulu kulesi sicelo uyena umnumzana del Vecchio obesho ngokukhulungana nazo ukuthi ekhuluma nojaji elibheke inhlavini zamehlo nakuba ke uyazi ke nawo ngaphambi kwalokho bengafanele ukuthi yena akhulume ngqo kanjalo nomahluleli beyena okwakhe ukuthi akhulume abeke udaba lakhe kumeli wakhe umnumzana Bulelani Mazomba kube uyena uzodlulisela lo myalezo, kodwa wakhetha ukuthi aphakamisa isandla asho ukuthi cha yena kanye nalabo abanye omangalela abanye ababili bazotholela lokho sikubiza nge-unfair trial ukuthi ke lelu daba aluzuba khona ubulungiswa uma kuzoqhubeka ngale ukuthi kubhekelwe bona ukuthi kahle hle bazizwa benjani ngalelo gunye lathola amaphoyisa ukuthi kucingwe kuphinde kuseshwe indawo yabo. Angisho ukuthi indawo yabo kwayona le yatholakala izinto eziningi ezazi kade zingalabo kanjalo labo sibabiza ngalaba asebashona abaka Saunders uDr Rachel kanjalo nomnumzana Rodin Saunders abekade bevashele endaweni yase-Frahed ukuyobheka imbali ngoba kahle hle bangabaseBrithane kodwa kahle hle bona bahlala eCape Town. So izinto zabo eziningi kakhulukazi neimpahla ezatholakala kanjalo futhi nama cellphone kwakuvele sekuthola ke kule ndlu yalaba ababoshe namhlanje abavele namhlanje afushane enkantolo. So ke lezo zinto ke lezo esetshenziswa amaphoyisa ukuthi laba bathi lezo zinto ayitho amaphoyisa akayitholanga ngendlela esemthethweni okuyisicelo sabo bathanda ukuthi kukakanywe lolu daba ngaphambi ukuthi kuqhutshekwe. So ke ngolwemsomluko kusasa ke udaba liyaqhubeka kanjalo nolesihlanu, kodwa ke abaningi abazuke enkantolo okuzokwenzeka ukuthi bacela ukuthi baphinde bankakanye udaba ngabodwana esayidini ngaphambi ukuthi umsomluko kuyila kulindele khona ukuthi liqhubeke kahle udaba ngomsomluko nabo bonke abamele laba abamangalelo. Sibonge kuVusi Khumalo besibikele senkantolo ephakeme yase-Thekwini.